please let everyone know ukuthi sesingenile, and today we have uBaba Mnguni, uDr. Mnguni's Mondays. I think sekufanele simane sithi nje iDr. Mnguni's Mondays because njalo Monday uyasivakashela ezosifundisa about different things. And today sikhuluma ngani? Sikhuluma ngedliso, idliso lothando. Kungabe into ekuthiwa udliso lothando into ekhona, into engekho, into eyihaba, into ekudlalwa ngathi, noma ngabe kwenzekani? So today sizobe sikhuluma ngento enjalo, or if kukhona umuntu omsolayo ukuthi unalo, umsiza kanjani? If nawe ukuthi uyasola ukuthi hayi laphana ngathi khona sengikutholile, hayi kodwa basuke bekufake kancane uma ungabe uyibona wena ukuthi ngathi khona usukutholile. I think basuke besakufake kancane kusafanele bakuphile. But ke we don't even know ukuthi is it something that really exists noma into engekho. uDr. Mnguni uyena ke ozobe sesichazela ke kuleyo ndawo ukuthi into ehamba kanjani leyo. I hope you guys are fine. Please drop a comment, usibingelele usitshele ukuthi where are you watching from? Ukuphi njengamanje njoba sibuka nje lento le. So ayike let us know ukuthi where are you watching from ukuze sazi ukuthi Pretoria, Raymond Mzizi Sijatu. Yebo sicelo. Umfana wasePitoli bakithi. Ake sizwe ke mhlambe nje nasePitoli ninazi inkinga zamadliso, mhlambe nawe uzothola usizakala nje. Asingenise ke isihambeli sethu uDr. Mnguni, simshayele izandla, welcome kamnandi. Dr. Mnguni. Ngiyakubingelela dadewethu, ngibingelela nabalaleli bonke. Siphilile. Siyaphila. Hayi siphilile nathi. Hey, uphutheliwe mini la just before this show. Uthi lona awukhulumi kanje. Hey, ngikhuluma nami ngempela. I just had a show for 2 hours kasi indaba yotshwala ukuthi njengoba nje kuthiwa siya ku level 3 utshwala kwenzekani. It was very interesting. Abanye bayavuma, abanye bayaphila. Abanye bayaphika ukuthi hayi abungavuli, abanye bathi abuvuli, abanye bayibhalela ukoma nje ebusweni, ngambona ukuthi lo ukufuna kuvulwe imali. Hayi phela abantu kade boma bakwethu. Hayi kade boma abantu. Ulinda imali uthi ngisePietermaritzburg, but ngingowa kwaNongoma. I'm gonna go out of topic for now. Please have some stand-up shows as Zululand. A lot of would relate to your character and that. Thank you so much. I will definitely look into coming to Zululand when I must put my lockdown, because we do not know what the new normal is going to be, especially with the social distancing. But thank you so much, and I will definitely do that with my next tour. Sabingelela lana escorts. Sanibona lapho Khomfaneni escorts. I used to love uKhomfane lwase-Escorts kakhulu. Hello Nandi, inje blind uNandi, uNathi lapha eNewcastle. Hello Mthoko. Hi sis Thenjiwe, I'm watching from Johannesburg. Akiri umara unjani tu? Hi Thenjiwe and Mr. Mnguni from Durban, not beach umkhaya ke wena uhlala kakhulu. Uhlala eduze kwethu kakhulu. Carrie's post lapho. Hello. They do work hate Thenjiwe. Mina ngibizile nje. Waze wala lo muthi bangidlise. Hey. Bethi abayidlise eJohannesburg. Molweni Thenjiwe, Dr. Mnguni bayabingelela. Sawubona sisithenjiwe, mina ngise eGermany eBerlin. Ukuthi kangaka siyabonga, siyathemba bakuphethe kahle, nawe usirepresenta kahle lapho. Cape Town is here. Molweni eKapa. Yes, love pushing do work. Mina uzama emolweni eHillcrest. Sawubona Zama, sawubona lapho emolweni. Great Town isingenile endlini sithi hello. Your voice ngicela usebenze emsakazweni.
uncubeko la ivenda lomzulu eMtubatuba, ivenda lomzulu. Siyabingelela lapha eMtubatuba. Raymond, you are back. Hayi, siyabonga kakhulu, siyabonga for the support. ePretoria eSoshanguve. Abantu baseSoshanguve, I wish I grew up eSoshanguve. They speak wonke ama-languages. U-Angel use-Komatipoort. Oh, Komatipoort, I have an idea where it is. I think ngangaya. Nangu mina watching from Durban. Now ninjani lapha eThekwini ingenile iwinter noma nisabhukuda. Oh, kambe akubhukudwa sikwi-lockdown. I'm watching from ePhakazamisberg. Ninjani lapha eTawini eMphithi. Dokotela wamukeliwe njengonduna. Guys, ngeke ngize nginiqede nonke yabona no Dr. Mnguni sawubona eKwatasi lapha eMandeni. Ngeke ngize ngiqede konke solo simise uDr. Mnguni uzoza sibalekele kanti sizokhuluma udaba olubaleke kakhulu namhlanje. Dr. Mnguni, ngikuqedela ubingelela. Ngiyabingelela kuwe, ngibingelele nabalaleli nabathandi bethu yanamhlanje. Ngithi-ke sakhulu aphinde futhi asihole siqhubeke nokululisana, kusizana nokuqwashisana kulolu hlelo lwethu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngiphinde namhlanje ngibe nababukeli emakhaya nabalaleli emakhaya. Nginethemba lokuthi konke kuzohamba kahle futhi-ke bazosizakala ngoba sizoqwashisa, sizophilisa, sizoluleka. Amen. Oh, sorry guys. I was muted. Please do forgive me. Bengisabonga nje lapho ukuthi we have people from all corners of the world, not just corners of South Africa. Siyabonga kakhulu guys. Siphethe i-United Kingdom lapha uyasithembisa nokuthi uzosipha ama-pound ave sisazoba rich thina after lockdown. Siphethe Newcastle, siphethe yonke ilokhuzana indawo. Ngiyabonga kakhulu Thoyizana Mhlongo, sengiyivulile imic bengayivulile. I think sengiyazwakala manje. Thank you so much guys. I didn't realize if my mic was on mute. Dr. Mnguni. Siyesibona abantu bethandana umnandi bese sithi thina hayi ngeke unothando labelungu lona sethanda kakhulu noma sithi hayi udlisiwe hayi bamdlisile hayi so namhlanje ngicela usicacisele ngabe ikhona yini into ekuthiwa yidliso i-love potion. Siqale nje lapho ukuthi ikhona yini le odwa noma sisuke sidlala ngabantu ngoba sinomona ukuthi abantu bayathandana. Kahle-ke sizokhuluma ngoba linjalo. Ukukhuluma kwethu iqiniso ngoba linjalo akusuki kithi kodwa kusukela olwazini olujulile, kusukela futhi ey'fundisweni ey'julile. Njengoba singabelaphi bendabuko sihlanganisa izinto ngokwemvelo sizibheke. Kukhona isilwane esikwazi ukubamba into, masiyibambile into asiyidedeli. Kukhona isilwane esikwazi ukulandela esinye, njengokuthi nje uma ungabuyisa kahle imicabango ubuke amajuba ahamba ebe mabili, right? Uma elinye lifa, leli elinye liyasala lihambe lodwa, aliphindi lihambe nelinye. Okungukuthi uma ulibona lihamba lodwa ijuba uye uthi ibhadi, kodwa mehamba momabili uye uthi inhlanhla. Uma-ke abantu bethandana bayeza abanye kuwe njengomelaphi ave sithandana kamnandi, sicela usenze singahlukani. Labo bantu labo bazofakana bona ini uthando lwabo ukuthi lungahlukani. Sekusetshenziswa lamajuba afakwe emthini bakhothisane, sebebambeneka basehlukana. Bese
kuba khona le okuthiwa yidliso lothando efakwa kumuntu engaboni. Mhlawumbe uthengelwa i-drink, uthengelwe phakathi, mhlawumbe uthengelwa ijuice, mhlawumbe uthengelwa noma yini ayithandayo, kufakwe lapho. Udla lo muntu lento injani akayiboni ukuthi inesakhiwo, adle lungene uthando luhlale ngaphakathi. Shuthi-ke indlela zonke lezo zokuveza uthando lokwakhe ukuthi lukhona. Omunye uzolweqa endleleni athi uyadlula nje ajombe selungene uthando. Loya muntu bengamthandi, loya muntu bengamfuni, kodwa ngizwa sengimthanda. Kanti lezi zinto shuthi-ke amadliso othando akhona, ongamadliso futhi amanye awo ayabulala. Omunye ayamenza umuntu aphile, amanye ayamgulisa umuntu, ngoba kunezinto ezingadliwa ukuthi mhlawumbe umuntu ezokwakha ngokushesha ayakhe lento afake lento engadliwa, ikhulele lento umuntu imkhwehlelise kumakhaza, uthole ukuthi ufake ibhantshi ngenxa yokuthi usengenwe ilesi simo sale. Ngeqiniso eliphelele idliso into ekhona, futhi-ke yinto eyayenziwa kudala. Umakoti mezogana kunenyama okuthiwa idliwa izalukazi la ekhaya, kodwa umakoti kufuneka anikezwe ngoba isuke izomenza ukuthi ahlale azagugele kuphi lapha ekhaya. So ziningi izindlela zawo amadliso ezikhona. Kudume kakhulu ukuthi kukhona udelunina, elinye idliso lelidumile elaziwayo elithandwa unoma ubani, okuyinto leyo eyayenzela ukuthi kwakheke imizi kahle kahle. Idliso liqonde nokuthi kwakheke umuzi. Mhlawumbe indoda ishadile ayisamnaka umakoti, sefunakala manje ilungiswe ngemithi ethile, bese iyangena idliso likwazi ukuthi lande, futhi-ke nothando lukwazi ukuthi ulande. Kodwa akusiyona into okufunakala inikezwe izingane ezincane, kodwa-ke into ekhona leyo ukuphendula nje umbuzo wakho. Yane, uthi uGugu Khumalo, ngicela ukubuza ukuthi kuyiqiniso yini ukuthi uma udlisa umuntu ophuza utshwala mase edakwe kakhulu waphalaza nalo liyaphuma idliso? Cha, akulona iqiniso, futhi singathi iqiniso ngoba kuhlukene ukudlisa umuntu. Ukhona umuntu omdlisa ngento engadingi ukuthi ayidle, kodwa ezodinga ukuthi ayeqe, noma iziqu zoboya izona ey'faka idliso kumuntu. Bese kuba khona idliso futhi elingena ngokudla. Lento yokudlisa umuntu iyahambisana namadlozi akhe. Ukhona omunye omfaka idliso aphalaze manje, hayi kusasa, emele ngagwile nje manje siyaphalaza, idlozi lakhe linjani alifuni lento. Omunye kube ukuthi ngalesikhathi ephuze kakhulu liyaphuma, omunye noma engaphuza kanjani aliphumi. Iqiniso lithi-ke kuyenzeka akwenzeki, ngoba kuya ngendlela yokuthi lingene kanjani kwalona lelo dliso kumuntu. Yazi yankulu indaba yedliso. Senze ngiyakwazi nje ukuthi ngimane ngithi ngiyamthanda loya bhuti, kodwa uthola ukuthi mhlawumbe akaze angishele, bese ngizomfunela idliso ngimane ngimdlise, bese ngempela manje angithandi. Kuyenzeka lokho sisi, akudingi nokuthi uzumdlise nje, uyalithumela nangona ebusuku ufaka uswidi, ufaka idliso lakho ulithumele, nasekuseni uyakwenza lokho. Kuyenzeka, izinto lezi ezenzakalayo njengoba sikhuluma ngazo namhlanje. Baningi abantu abakhalayo, abahanjelwa amadoda, abanye bahanjelwa zintombi zabo beyithanda ngenxa yalo idliso, ngoba uma selingenile kumuntu ngaphakathi liyamlawula, ilona futhi elimkhombisa i-direction ukuthi akahambe kanjani. So ngamanye amazwi into ekhona leyo. Uyakwazi ukuthi ukukuthanda wena uyamthanda umuntu obungamthandi ngenxa yedliso, uyamlandela umuntu ubungesoze wamlandela ngenxa yedliso. Uyabadela abantu bakini, uyawushiya umndeni wakho, uyayishiya iy'hlobo zakho, ulandele umuntu
ngenxa yokuthi usekudlisile. Ingakho abantu abadala bekwazi ukubona umuntu ukuthi akuselona uthando lolu, sekukhona nesandla sesithathu, sekukhona nento yokwenziwa kulo mntwana. Ngeke indlela enza ngayo ake sihambeni simuse enyangeni ayophalaziswa ukuze kuphume lento. Hayi inzima kakhulu le ndaba. So ngikuzwe ubala laphana udelunina. Udelunina kungabe inhlobo enjani yedliso, nokuthi ngilifaka kumuntu onjani, nokuthi umbona kanjani umuntu onezimpawu zokuthi hayi ngase bemfake udelunina lo. Right, udelunina yidliso elaliyakhelwe abantu besilisa. Kuyenzeka umuntu wesilisa ebe mdala, ashade, aqeda ukushada, angayithathi iy'nqumo nomkakhe, kodwa yonke into afune ukutshela uma wakhe. Uma eholile imali ayinikeze uma wakhe, yonke into ayenze nomama wakhe. Omunye azashiya umakoti ayolala ngenhla, athi hayi namhlanje ngizolala ngenhla ngifuna ukubona uma. Kodwa manje ekugcineni kosuku lo muntu ugane unomakoti. Kutholakala ukuthi ayikho into umakoti akwazi ukuyenza, kufunakala yonke into idlule kuma. Umakoti ukhona njengamanje, ufana nomuntu oyisithombe sala ekhaya, ngoba zonke izinto zihlelwa umama kamkhwenyana lo akanazwi la ekhaya. Bese bona-ke lona ukuthi cha, ngeke phela nami ngingabi unkosikazi emzini wami, ake ngihambe ngiye kumuntu osebenza ngamakhambi esintu ukuthi akangenzele into, nayi indoda ilandela unina, akeyidele unina besinaka mina. Ngamanye amazwi-ke ingena kanjalo. Siyasuka-ke lo makoti, siyayithatha lento, siyayigaya, noma usuyayifaka ekudleni, noma uyifaka noma ngabe yikuphi, kodwa usuke enzela ukuthi indoda imlandele. Usuke enzela ukuthi indoda imthande, idele unina-ke yena, ngoba kahle kahle ngokwemvelo uma umuntu eseganiwe uyaphuma kunina, uyaphuma emndenini, uyahamba uyohlala nomkakhe nezingane. Awukwazi ukuthi masuganiwe ulokhu uhlezi la noma wakho, uhlezi la nomakoti, ngoba ekugcineni bagcinela abantu sebebanga igceke, bagcinela abantu abasebelo, ngoba phela nomama naye uzoshaya umthetho la ekhaya, nomakoti naye uzoshaya umthetho la ekhaya, bese kuba khona ingxabano. Umuntu-ke wesilisa osuke sedlisiwe umbona ngezimpawu zokuthi uma nikhuluma ningamadoda alisali igama lomfazi wakhe, seyafaka njengokuthi nje uMasibanibani uthe uMasibanibani kuwukuthi kancane kancane, hayi uMasibanibani, kancane hayi uMasibanibani. Bathi if uyayithandela umuntu wakhe noma uMasibanibani uhlakaniphile, uyathanda ukulokhu emfake enkulumeni. Hayibo, abantu bethi ngeke besasho manje igama ethu. Angithi-ke kufuneka phela kubonakale uma ukuthi uthando. Omunye nithi nikhuluma nayo into ebese ethi hayi ngizokhuluma nomama, ngisayobuza kumama, usho umakoti wakhe. Omunye ukuthi ilanga lishisa, yena ubhizi uyagodola, ufaka ibhanti, ngoba ilento le iyamlawula, uhlala efaka ibhanti. Omunye uhlala nje kancane kancane, useyakhwehlela kancane kancane, usecineni, useneflu, yilo liyaphila kuye ngaphakathi. Ziyabonakala indlela zokuthi hayi lo muntu lo udlisiwe. Omunye ayikho into enikwazi ukuyikhuluma naye iphelele kunina, nikhuluma into eniyiqede uze ngale soyitshela umakoti wakhe ukuthi kade sihlangene bebethi kuwukuthi nokuthi. So ngamanye amazwi izimpawu lezo ezibonakalayo ukuthi lo muntu lo udlisiwe. Omunye ushiya yonke into ekhaya, angezi noma kuthiwa kufiwe ekhaya, noma kuthiwa kunomsebenzi, noma kuthiwa kushoniwe kuyangcwatshwa, akayi, ngoba manje usedele konke ngenxa yalo muthi owenziwe. Omunye uyambamba lo muthi kanti vele uganiwe unomakoti, afakwe ingane encane engenamuzi engenalutho, ashiye umndeni wakhe wonke, ahambe ayohlala naleya ngane, adele lo makoti wakhe kamlobola, ondle leya ngane, enzele yonke into. Ekugcineni ingane imlahle, bese kuyima uyabuya ekhaya vele akasenalutho. So izinto lezo ezenzakalayo esizibonayo zenzeka, abanye bashiya imizi behambe bengazi ukuthi bashonaphi, kanti yilento efakwe kubo. Yinto-ke lena engenhle, futhi yinto lena enhle uma kuwukuthi iyasetshenziswa. Akufunakali ukuthi inikwe noma ubani, ngoba kuyenzeka umnike umuntu kanti uyoganga ngayo, umnikeze umuntu kanti uyokwakha ngampela.
kushubile guys, kushubile. uGugu Khumalo uyabuza ukuthi idliso liyangena yini kolunye uhlanga like German and Indian ngibe ngiwumZulu. Singakwazi ukudlisa abelungu bethu? Idliso liyangena. Uyazi ukuthi idliso ngisho usebenza kuyena umlungu ningaganene ningathandani, kodwa uma ufuna ukuthi akunike yonke into oyifunayo uyakwazi ukulifaka, kodwa kuney'nsila zakho ey'thile okungamele uyifake edlisweni lomlungu omsebenzelayo, ngoba uyojikanda esefuna ukuthi umgane, kodwa uma ufune kuphe nje izinto uyakwazi ukufaka noma uhlobo oluthile lensila khona ezokuthanda kunikeze konke. Uma sikhuluma ngohlobo oluthile, ngabe umlungu, ngabe ikhaladi, ngabe India, hayi uyakwazi ukuphela ukumdlisa ngoba insila yakho engena emthini wedliso, bese wena uba ngaphakathi kuye, noma ngabe yini ayicabangayo acabange wena. Bakhona abantu abashadile nabelungu, bakhona abantu abashadile namakhaladi ngenxa yani yothando lolu lokwakhiwa, ngoba usuke ubona ukuthi ngizolahlekelwa, angimakhi, angizukuthola lutho, angimakhi. Lento iyakha, kodwa kufanele ubheke ukuthi uyifaka endaweni enjani, uyifaka umuntu onjani, noma uyinikeza umuntu ongakanani. Sithini isitori sakhe mesangena esigodlweni ukuthi ngizofuna into kanje, umbheke, ungathathi into kanti uyobulala noma uyobhidliza. Kushubile namhlanje, kushubile. Usinethemba Mbaswana ubuza ukuthi ngicela ukwazi liyaphuma xa ufuna ulikhupha xa sele udikiwe ngilo muntu omdlisileyo. Uma ngikudlisile kubhuti angisamfuni mina ubhuti uselokhu engilandela la, ngiyakwazi ukumkhipha idliso engamfaka lona? Idliso lifana nalento okuthiwa yazifaka ayazikhipha. Idliso malike langena lingenile njalo, awusakwazi wena ukumkhipha ngaphandle yena ume ngaya enyangeni ayocela imphalazise. Futhi ukuphalaza idliso kuyabulala ngoba ulikhipha ngendluzula limane lime entanyeni, ungasakwazi ukuphefumula, ungasakwazi ukuphalaza. Kufunakala wenze njani? Kufunakala uthole umuthi wokuqala ulibolise ngaphakathi, kuyima-ke ulikhipha, hhayi uthi ulikhiphe uphuze umuthi manje ulikhiphe manje. Bakhona abaney'phiwo ey'njalo abakwazi ukuthi uphuze umuthi manje liphume manje, kuya ngey'phiwo. Akusikona bonke abantu abaphathisa amadliso, bakhethiwe, bahlukene, ukuthi kuyisiphiwo ukwazi leyo nto leyo. Ngamanye amazwi-ke uma ulifakile wena ngeke ukwazi umuntu ukumkhipha, uyena ongasukuma ayofuna indlela ukuthi ulikhipha kanjani, athole umuntu ukuze lizophuma idliso, nawe umshiye lapho ekhuleni, ngoba uma ungalikhipha ngedliso bese uyamala umuntu, uthatha intambo umuntu azibulale, omunye uthatha isibhamu adubulane, ayidubule yena adubule nawe, ngenxa yokuthi phela uthi awusamfuni kanti umdlisile, ukuthanda kakhulu wena awusamfuni. Uma wazi ukuthi khona into oyenzile kumuntu, musuku ukumala, ungamali ngoba uzoyibulala, abulale ney'ngane zakho, abulale nawe. So kubalulekile ukuthi uqale kuqala wakho uhlelo ukuthi usizakala kanjani kulento wamfaka yona, ukuze noma uthi uyamshiya akwazi ukwamukela. Saze savelelwa phela bengimthanda this year, it's not necessary ukuthi ngimthanda next year. Mhlambe bengimthanda ngoba usebenza kahle, akasanawo umsebenzi, sengifuna kuphumelele. Kwavela inkinga. uBuyikhawula uba nombuzo okubaluleke kakhulu bengithi ngithatha ukubuza nami, ngiyabonga Buyi, ukuthi sicela isichazele ubungozi bokudlisa umuntu. Ubungozi bokudlisa umuntu bukaningi. Omunye umuntu uyazi uthatha intambo azilengise, mhlawumbe uyafona awusalibamba ucingo, mhlawumbe uyafika ekhaya kini akakutholi, mhlawumbe uyasola ukuthi khona umuntu osomthando omunye eceleni. Lowo muntu lowo uzothatha intambo azilengise noma uzothatha isibhamu azidubule afe. Kokunye-ke angayidubuli yena, adubule nawe nobabili ukuthi siyafa la, adubule wena ayidubule yena, kuphele kanjalo, sale zodwa iy'ngane. Ubungozi lobo. Omunye umuntu uyamdlisa avele agule, aphathwe isifuba esingapheli, lento ivele imudle ngaphakathi, ngoba idlisa uma ungalifaka inzipho ngaphakathi vele khona into eminwaya kanje, kwakheke lento okuthiwa i-TB ngaphakathi, isifuba sibe nezilonda, akhwehlele aphelelwe umsebenzi,
omunye uyamdlisa amanahlanye makuwukuthi idlozi lakhe alihambisani nalento oyenze kuye, ngoba khona abantu abanamadlozi abukhala abagadile. So idliso akulula ukumane nje ulifake. Bafaka kanjani nje abantu ngoba inyanga zibona imali, thatha idliso zinikeze, zingabheki ukuthi lo muntu lona lizovuma yini idlozi lakhe na, noma lo muntu lona ufanele yini ukunikezwa lento, ngoba omunye umnikeza nje kanti ngempela uyobhidliza nje umuzi wabantu, hayi ngoba enothando. Lento yayakhelwa abantu abashadile nabantu abalotsholwe ney'ngodosi ukuthi indoda isabuye eGoli isinaka abanye abantu ayisezi ekhaya, bese kuthiwa-ke nawu umuthi khona ezokwazi ukuthi phela athande ekhaya, anake ikhaya. Yingakho-ke sithi asikhulume ngayo lento uqwashise ukuthi musani ukuze kuthiwa khona intando nobani seyithatha uyayifaka noba seyithatha ngoba kuyobhubha abantu, kodwa akube abantu abahlelekile nabafanele ukuthi bengayithola lento. Kusho ukuthi mengumakhwapheni nje ngithi hayi ngeke ngiyamfuna lo baba Nkosi yami ukuze angiphe imali eningi, sengiyi-wrong bese ngimdlisa ubaba wasemzini yabantu. Uzoshiya umkakhe-ke anamathele kuwena-ke, ashiye iy'ngane, umakoti ngale, umama lapha ney'ngane sebethwele nzima, lo baba usehambile amathela kuwo. Akufunakali lokho. Ngisho iy'nyanga ziyafundiswa ngalokho ukuthi ungayizi umuntu ojolayo nomunye umuntu into enjengale. Kungcono uma bethi abantu hhayi sigane indoda eyodwa, sifisa ukuthi le ndoda isithande sonke, hhayi ukuthi ithande umuntu oyedwa thina engasinaki. Kuyazwakala, kodwa uma uyintombi nje eceleni ungafaki ngoba usuke ungalazi ikusasa lakho nalo muntu liyogcina kuphi, ngoba omunye uzomfaka kanti ufuna imali, yena vele akuthande kakhulu. Ekugcineni manje wena uyifunela imali bongamthandi, suyambalekela avele ayibulala umuntu, akuphuma isidumbu ngenxa yalento oyifake lo muntu. Uyekile ngabe kube ngcono, ngoba nje umuntu mase kuthanda ngentando suke sekunzima kakhulu, kuba ngathi uyahlanya ekhaya. Manje Dr. Mnguni, uma sengimthandile ngiyakwazi ukuthi ngimdlisile bese ngimdonsa ngekhala-ke enze yonke into engiyifunayo. Mina ngifuna ngiwashele iphenti, ngifuna nje aliwashe ngesandla, ngithi uma ngithi agqoke iy'cathulo zami aye edolobheni, agqoke iy'cathulo zami aye edolobheni, sinalokhu uma ngiyinto ey'ningi. Funa nje azwe mina, ngiyakwazi ukuthi mese ngimtholile idliso-ke adele unina azwe mina yonke into engiyishoyo. Kuyenzeka lokho nje kuyenzeka. Lento esikhuluma ngayo nje abalaleli nababukeli bohlelo lwethu bayazi, bangofakazi ukuthi iyenzeka leyo nto leyo. Thola indoda ihamba nengane ibelethile, thola indoda ibhizi iwashela umama izevatho lezi zangaphansi, into eyenzakalayo okuyinto futhi ekwazi ukuthi indoda yakho iphume isithunzi ngayo. Ngoba uma waqala wagqoka iy'mpahla zomakoti wakho, waqala wamwashela, waqala wabeletha iy'ngane, hhayi kuyacaca lapho ukuthi vele awuselutho. Noma wathi uyakhuluma phakathi kwamanye amadoda bazothi ayikho into ongasitshela yona wena ngoba uhlulwa umfazi. Into ekhona le okuchaza ukuthi umuntu uma ufuna ukumnakekela mhloniphe, kodwa ungamdlisi uma ubona ukuthi awuyimisele ngayo. Izinto lezi ey'khona ezenzakalayo. uNombuso Ndlanzi uJoyful uthi iqiniso yini ukuthi umuntu odlisiwe ungamfakela isiwasho etshwayeleni noma ekudleni liphume izifo? Ahlukene amadliso ma. Likhona idliso lotshwala lo muntu wadlisela ukuthi adakwe. Umuntu beyiphethe kahle lona ehlonishwa ethandwa naye eyithanda bese dlisela ukuthi abe yisidakwa. Adliselwe nje ukuthi nje meholile athenga utshwala, ma engaphuzile azayiboleka imali yokuthi ufuna utshwala la. Ubule lo ngoba idliso leli elichaza ukuthi ke wayebulawa, kwakubulawa impilo yakhe, hayi ngoba kuwukuthi ena uyathandwa, kwakubulawa impilo yakhe. Uma kungaba umuthi otshwalweni kusuke kuphalalisa umuntu onjalo, hayi intando. Amadliso ahlukene. Likhona idliso lokuthi umuntu akabe isiyabhuyabhu, akaphuze aze lale khona. Bese bakhona idliso elibulalayo lokuthi nje ngizomfakela ekudeni afe. Uyalizwa lento lihlukile. Kube khona idliso yothando lokuthi ke lo muntu uyamthanda, ufuna ukuthande. Ahlukene amadliso.
likhona idliso ekuthiwa nje ujuqu uma umuntu wafakelwa lona ekudleni uzodla ashona, uma wafakela khona otshwaleni uzophuza uduku, noma kuthiwa kumele emsebenzini akavuki ufunana notshwala, umuntu obulewe lowo ngedliso. Engikholwa ukuthi-ke yinto leyo eyenzakalayo. Uma usumfakela lapho otshwaleni-ke aphuze-ke uzokwazi-ke manje ukuthi aphalaziswe ngalowo muthi ofakwa otshwaleni osuke uthakele lokho ukuthi ngoba wadliswa kanje aliphume kanje. Idliso lihlukene, likhona elinye engingalichazela ukuthi likhona elingena ngeziqu zoboya, elinye lingena uma nidibana ngokocansi, kube ukuthi lo wesifazane usegcobile into zakhe, ungene wena unamathela nomphela. Masuya komunye umuntu ubudoda nemizwa bungabi khona, elibizwa ngokuthi ukhiye. Imizwa yakho ivumulele nalo, kodwa mukawudlala nomunye umuntu lutho bathi-ke ngapha yidliso lokurika, izinto lezo eyikhona eyilaphekayo uma usutholile kunje bese uyasukuma. Hey, uZimasa ngayiphikisa yonke lento. Bese siba no uGugu Khumalo uthi akubonakala nje indoda edlisiwe. Ithi uma ikhuluma ubone nje ukuthi kukhuluma impande kubi, angikuphasisi, miyeke umuntu aphile impilo yakhe, uma engasakufuna ahambe, kungamane bakubize ngamagama. Hayi uGugu yayiphikisa leyo ukuthi kudliswa abantu, uthi umuntu akakuthande nje, mewuthi asakufuni akushiye ahambe. What if uyamthanda wena ukakaqedi ukumthanda? I'm gonna put inamba yababa uMnguni, ngicela nithathe abayidingayo, not just for idliso, for any other thing. Udokotela wesintu usiza abantu ngezinto nje eziningi ezihlukile, hayi ngedliso kuphela. So take it for a friend ngoba I'm sure khona umngani wakho olidingayo usizo. Usipho Blake uthi yeah, every herb does work due to people use it to protect or making wise for other human beings. That goes the same with Western medicine. Example, drugs. They may kill you, even awake you surgery level on an God gave us trees. It's up to us whether we use them for the good or we use them for into ebhedayo. So yeah, I do agree where we I'm just going through ama comments, Dr. Mnguni. Likhishwa kanjani idliso ngaphandle kokuphalaza? Nangu uTokozo Nxele ukuthi likhishwa kanjani idliso ngaphandle kokuphalaza? Yeah. Idliso uyalikhipha, liyaphuma ngezansi uma uzophuza umuthi oqondene nokuliclean, liyakwazi ukuthi liphume ngezansi uma uyidline ngokudla. Idliso liyangena futhi ebusuku ulele ukudla kanti kungena umuthi, liyangena njalo. Kodwa-ke uma uzophuza umuthi ngalo kuphalaza liyakwazi ukuxebuka kancane kancane bese liyaphela. Uma ukuthi lingene malingene ngeziqu zoboya ubiza ukuthi uthole lo muthi okuthiwa okufutha noma okugquma, ngesikhathi ujuluka le ntelezi bese ikwazi ukubamba lento ikhiphe ngaphandle usale uphila. Ngoba uma udlisiwe uba nenkungu, yonke into nje wena esho lo kudlisile i-right, noma ungamthola enenye indoda hayi awubinankinga ngoba vele udlisiwe. So liyakwazi ukuphuma ngokuthi uphalaze. Okay, no Philani Ndosi ubebuza ukuthi ulikhipha kanjani uma liphuma alingilimazi yini. So mhlambe singamphendula kule phathi yokuthi uma selikhipha alimlimazi yini umuntu obedlisiwe uma selikhipha idliso. Liyakulimaza uma uzonikezwa umuntu ongazi ngedliso, uzomana kufake elokhuzeni emthini unele ungaphuza liphume ngendluzula. Kodwa uma uzonika umuntu owaziyo liphuma nje kahle. Uma futhi uzonikezwa umuntu ozothi qala ulithambise izimpande zalo, uphuza umuthi lithambe bese liyaqoqeka, ngalekhathi uphalaze bese manje liyaphuma. Kodwa uma uzomane bekufake nje imithi bengayihlelile bengayihlolanga, lothi maliphuma lihlephula inyama la ngaphakathi, ingabe lisaphuma la emqaleni, ngeke ngathi nasekuqaleni ingabe lisakwazi ukuphuma la, bakwazi ukuphefumula, bakwazi ukwenzani ushona.
So-ke kufanele uqaphele ukuthi uya kumuntu onjani, umuntu owaziyo noma umuntu ongazi. Baningi abantu abashansayo kanti abayazi into, kanti kuhle ukubuza into ongayazi ukuze uzokwazi ukuthi usize abantu, ungababulali futhi ungabalimazi. Kumnandi namhlanje, kushubile namhlanje. Uzothile wena imbonami uthi ngicela ukubuza idliso elinjani elicatshelwayo lihlale kuwe egazini. Elinjani elidinga ukuthi licatshelwe lihlale kuwena egazini? Ujule kakhulu umbuzo walengane. La uyenzeka ukuthola ukuthi umuntu uyahlupha kakhulu, uwumuntu ongalawuleki, uwumuntu othi noma umkhuzi angezwa, uthanda ukuhlupha njalo njalo. Uma usuligcabele egazini usufaka lento kuthiwa amadoda, izizwe zokugada lo muntu, zokucontrola lo muntu ukuthi ezwe lento sokumtshela yona. Ngaleskhathi uyifaka kuyena emzimbeni usukukhuluma ukuthi azenzeni. Omunye umuntu uyamfaka njalo mekwahlangana umuntu wesilisa meke wathi nje uyaphela amanamaphalazele, okuchaza ukuthi-ke isuke lento le isilwa ukuthi angifuni muntu la eduze. Uma ukuthi owesifazane mekwabingelelwa umuntu wesilisa nje, uma nahayiza akhale, omunye uma nagadla amshaye. Ilezi zinto lezi zifuna ukuthi kube wena yise okhuluma nalo makoti, hayi omunye umuntu. Yingakho-ke lento ifakwe egazini. Idliso-ke leli elijulile kakhulu ukuthi nje uma uhamba nomakoti wakho niye enyangeni, mfake ithule phansi, phindeka ahlangane nomunye umuntu. Uma-ke bahlangane bazoxabana, bazolwa, uma ezocela inamba noma ezobingelela sebexabene. So yinto leyo ekhona eyenzakala, iy'ntando nayo futhi iyidliso, kodwa elidinga ukuthi umuntu agcatshwe. Liyakhiyaka, akaphinde lale nomunye umuntu, akaphinde ehleke nomunye umuntu, akashelwa muntu, uhlala nje. Kunzima. Ubuyikhawula uthi kwenzakalani kumuntu odliswa omunye kuphinde kuqhamuka omunye, ezamasoka-ke lezi, kuphinde kuqhamuka omunye amdlise. Akubi khona yini ukushayisana phakathi kulowo muntu odlisiwe kanti vele abahlukene? Uthole ukuthi mhlawumbe umuntu beney'ntombi ey'mbili, ngimdlise kanti nomnakwethu naye umdlisile. Senze njani lapho? Kodwa ezaba nentombi yesibili usumdlisile, Lowo muntu lo bekufanele angabe sayithola intombi yesibili, kuthiwa liyi-week elalo wokuqala idliso. Cha, asikubeke nje njengokuthi siyamchazela ukuthi hayi, idliso phela uma ulifakile lizosebenza nawe ngendlela yakho. Iy'nsila zakho zizomlawula naye, ney'nsila zaloya zizomlawula. Wena uzoba iyabhuyabhu salamantombazane. Bakuqhamukele ushaya ugijima uye ngapha, kuqhamukele ugcine ungasaziwa. Uma umuntu ezodliswa kakhulu, ingqondo iyaphambana, ngoba ekugcineni manje ayikho eyicabange ngaphandle kwalaba bantu, akacabangi lutho, ucabanga labo mama bakwakhe ababili abamdlisile. So igcina ingqondo imile, so uyaphazamiseka umqondo womuntu onjalo. Omunye futhi ugcine esegula, eseyintothololo njengakwazi ukwenzani ngoba amadliso asuke ephila kuye ngaphakathi. Usuke sewubhutise bese uNdurengo futhi aphinda kuye, wacishe wafa umfowethu ngenxa yedliso. Intombi yakhe yayithi zama ukwakha uthando langazwana naye. So lento iyingozi nje. Uma ungathandwa awuthandwa, amukela. Kuthiwa samukeleni Nkosi yami mebengasithandi. Yazi yabuhlungu indaba. Phela mesibathanda thina fanele sizame. Hawu bakithi. Manje idliso kuyenzeka yini ukuthi nabesilisa basidlise? Ngoba kuhlale kukhonjwa thina nje kuthiwa intombi kabhuti wami, umfazi kabhuti wami. Kuyenzeka ukuthi nowesilisa adlise owesifazane. Lento-ke isichithekile, isiyandile ngoba kunalaba abesilisa laba ababizwa ngo-Ben 10 abasuke beze ngokuzofuna imali kumuntu wesifazane, hhayi ngoba bemthanda. Bayakwenza-ke lokho, akudlise umuntu afuna umnikeze yonke into, hhayi ngoba ekuthanda. Uzothi ngicela umuthi, ngifuna angithengele imoto, ngifuna ngizele yonke into, angimthandi kodwa ngifuna lolu hlobo lento engiyifunayo. Bese-ke udliswa-ke wena ungowesifazane. Omunye akubone ukuthi lo mfazi ngifuna ukumlobola,
ngifuna ngigane kodwa ngiyabona akangithandi, uyakwazi futhi naye lapho ukuthatha intando le ayifake kuwe ngoba enzele ukuthi nakhe umuzi. Kodwa omunye uyamdlisa umuntu wesifazane ngoba efuna izinto zakhe ezithile ukuthi ngoba enento ezikanjena nje ngcono ngimrobhe kanje. Nalento ukuthatha umuntu ubongilethela ilunch, usho umuntu njalo abathandana, ilunch izoqala idlule esigodlweni kuyofakwa izinto bese iza kuwena ngoba ucela ilunch angithi bese ufaka. Emva kwalokho-ke usuzolandela udle lapha ngoba ucelile uyakulethela, usuyamlandela kusekuwinile. Omunye ngokuxhawula nje acela ukuthi akuxhawule, omunye akuhage sewufakile umuthi wahamba, wena uzomlandela ngoba ufuna vele ukuthi umlandele. Ngike ngayichaza le ndaba ukuthi thina sakha izinto lezi ey'nganakiwe, siyazazi iy'lwane ey'landelanayo, siyazazi iy'lwane ezithi uma y'bonana nje sibaleke esinye siyofa ngale, sibaleke esinye siyofa ngale, okuyinto leyo esiyenza uma kuthiwa abantu kuthiwa bayahlukaniswa. Yizinto esikwazi ukuzenza lezo, izilwane ey'landelanayo ey'ngahlukani siyakwazi ukuzenza. So ingakho-ke sithi asikhulume lokhu kwentando noma kwedliso lothando, nobani nobani asizakale ngale show ngoba bonke abantu bahluphekile, bonke abantu abazi ukuthi kwenzakalani, ngamthanda kanjani. Omunye umuntu uphaphama eselele embhedeni nomuntu ngifike kanjani la. Yizo zonke izinto lezo esikhuluma ngazo ukuze nobani akhanyele ukuthi oh lapha ngadliswa la, hhayi ngoba ngimthanda. Ngoba bazobuza abanye ukuthi kodwa le ngane imfunani kodwa lo baba, ngoba lo muntu lo mhlawumbe akanalo, mhlawumbe kunjani, kanti cha uyihambele ingane wayirobha wayiphambanisa. Ngoba kuqala zayithwalwa, intombi yayithwalwa, intombi isiwe laphana ngenkani, kufike laphana igqishwe le mithi nothi mase nizoyilanda nithola ukuthi siyathanda yona. Izinto ezazenzeka. Omunye umuntu uthola ukuthi uzokukhafula ngomuthi, akubize ngomuthi, uze ngomuthi, hhayi ngoba uthando kodwa umuthi okwenza ube nothando lwakhe. Ya kunzima ne. Kukhona obebuza umbuzo o very interesting. Ithi ngubheke nawo. Ucabangile Gumede. Awumaqwabe. Ucabangile Gumede ukuze amafutha o inyama yengwenya iyaliqeda yini idliso? Idliso kuqala kwakuthi uma ukhisimusi kujatshulwe kuthiwa ukhisimusi, niqale nikhothiswe amafutha engwenya qala ngaphambi kokuthi niphume niyodla ukhisimusi. Ngoba kuqala ukhisimusi wawudliwa ngokuthi ngeke umuzi niphinde ningene kulo muzi, niphinde ningene kulo muzi. Abazali ngokwazi ukuthi uma kwakhiwe kunanezitha bengafaka into ithi ingane iyadla imane ishona, babeqala benikhothisa amafutha engwenya kuqala, benikhothise. Emva kalokho uma uke wadla ukudla kanti usukhotha amafutha engwenya kuyabuya semthani. Lento yokuthi inyama yengwenya iyaliqeda idliso, abantu bayithathe ngegugu ngoba nakho ingwenya seyidayiswa, bayahamba bayothenga inyama yengwenya, bayothenga inyama zey'ngulube. Idliso alikhiwa phansi futhi idliso alehli ezulwini, lakhiwa umuntu. Uyazi ukuthi yena uhlanganisani, ukuthi ma wena usudla inyama yengwenya idliso lakho lande kakhulu. Omunye uyazi ukuthi uma ngihlanganise kanje, umeke wathi inyama yengwenya lizofa idliso. Ngamanye amazwi amafutha engwenya kakhulu uma ungakalidli idliso, kodwa uma selingaphakathi awakwazi amafutha engwenya ukusebenza ngoba selingaphakathi vele. Kokunye amafutha engwenya ayakwazi ukusiza, hhayi kumele uwadumele nje ewodwa uwakhothe, kodwa kuzowathaka nento zakhona ukuthi uma ulikhotha idliso libuye noma life. So ngingasho ngithi kwabanye ayasebenza, kwabanye awasebenzi, kuya ngokuthi ithakwe kanjani lento ngesikhathi ifaka kuwe. uNtokozo Ncele uthi inzima le ndaba, sizame sikhathele ulwa nathi umfowethu simhambisa ayophalaza idliso asirobhe angaphalazi. So how do you deal with a friend or a family member omsolayo ukuthi hayi lo ngathi udlisiwe, uthi uzama ukumsiza angalifuni yena usizo,
wenze njani njengakwi-case yaNtokozo ukuthi ufuna ukusiza umfowenu uyanirobha yena akafuni ukuphalaza. Akatshelwa umuntu umeyophalaza. Akatshelwa umuntu meyophalaza. Manibona nje ukuthi uDlisiwe animtsheli. Nivelangane nihambe niye kumuntu niyosoletha umuntu kanje. Lo muntu sifuna ukuthi aphalaze. Nizwane buyele ekhaya niyohlala phansi nomndeni ukuthi sineyinkinga ake siyeni kumuntu. Ningamani nimkhomba ukuthi siyomphalaza lo ngoba uyahlupha. Cha, ngeke aze akwazi ukwenza lokho. Lento leni ekuye iyamcontrola. Kodwa manizohamba nonke ngathi inyanga yoniphalazisela nje iy'nkinga zekhaya, ngeke aze anqabe ukuthi hayi njengoba siney'nkinga nje la ekhaya kanje ake siye kumuntu. Mefika umuntu laphana avela umuthi nonke aniphalazise nizophuma idlisi ngoba uzobona niphalaza nonke. Kodwa manje akaphalaze yena yedwa ngeke. Ngisho inkomo uma izobulawa nimane ibambe yodwa nje zingekho ezinye iyalwa ibe nolaka. Kodwa uma ihamba zizonke niyakwazi ukuyibamba kalula. So kufanele benze kanjalo bengasho bengamtsheli ngoba phela nje abalatshela bayongiphalaza ngoba bathi wena ungidlisile usukiphi. Umuntu uzotshela umuntu wakhe ukuthi nje naba sebethi ungidlisile bekusukela sithandwa sami. Ubheka iqaba uthi ubheka iqaba bathi kimi kungenzeka ngife mangilikhipha. Inkinga manje liphenduke isifo sofuba. Nakhona lathotshwa imboziso. Cela ubaba egcineni ungiphi inamba yakhe. Hayi ayikho inkinga sengike ngayifaka inamba yababa ngizophinde ngiyifake futhi. So kwenziwa njani-ke lapho mekuwukuthi seliphenduka isifo nokuthi ngempela imboziso ingabe iyalithoba? Sorry. Cela uqale nje phansi bengikumutile. Oh, ngithi mina angithi lento yedliso ifundwa ngendlela ehlukahlukene. Bakhona abanye abantu abavele befaka iy'nwele edlisweni. Kuthiwa ubufaka ney'nwele zakho, ubofaka ney'nzipho zakho edlisweni. Uyithathe lento uyifake kumuntu bese uyayidla. Iy'nwele-ke ziyakhula noma ngabe yikuphi. Ney'nzipho ziyakhula noma ngabe yikuphi. Ke uma lento ingaphakathi kumuntu iyona le mukhwayayo ukahlela kancane egcine eseyakheka ini isifuba. Umuthi loyo uyakhona-ke ukusiza kodwa usiza kakhulu uma uzothakwa uhlanganiswe ukuthi uzolwa nani ukuze lento la kuwe ngaphakathi iqoqeke. Into engaqeda ukuqoqeka bese ukwazi ukuthi-ke uyikhiphe. NanguNolinda Mfekayo uyakuvumela ukuthi hayi inkinga nje ngomuntu odlisiwe uyaxubana. Manike nambonisa uvela yona iceba kwinkanyamba yakhe. Ha. Yeah. Imic yami ibimuthiwe. Ithi nje ngicela kwenzeka ningisola ukuthi ngathi sengidlisiwe ingangicephi ngoba mina ngohamba mina ngomceba kumuntu wami. Ningangitsheli nje ukuthi nibone ngazi ukuthi kuyinto okhishweni. Ngcono ningenzele ngempela bangoje ngingaboni nami. uNhlanhla Ngcobo uthi mina ngiyasola ngidlisiwe. Inkinga ngidlisiwe umuntu engimthandayo. Angifuni nje ukuyolikhipha. Wenza njani ngempela mebefuna ukuyolikhipha kodwa wena uvephi ngedliso lakho umuntu wakho omthandayo lokudlisile. Phela ngithi-ke isala lapho-ke indaba. Thina sogijima sibone ukuthi nayo intombazane ikwenza isilima siwumndeni wakho siphatheke kabi kanti wena u-right. Yingakho kuthiwa umuntu akangatshelwa akumanani nje uhambe kuye kumuntu kuyobhala ngoba omunye umuntu ukhaya kuthenjwe yena la ekhaya kuze kulale kudliwe uyena. Kodwa manje ngenxa leya ntombazane akasanaki ekhaya wondla leya ntombazane eney'ngane zomunye umuntu
hayi into yokuthi iy'ngane zomunye umuntu ilanda imali iyamshaya imenza konke umndeni-ke udabuke thola ukuthi yena akanandaba u-right so yingakho ngithi mina akafihlele umuntu angatshela yilokho uma sikubona udlisiwe siyafihla sisho sikuphalazisa ubuyelwe ingqondo uma selikhishiwe idliso kuwena iyabuya ingqondo ubona ukuthi ayikhona lokhu ngakwenza ngo-wrong lokhu ngakwenza ngo-wrong. Kwenze mina engiciphiza into eyi-wrong. uSipho la uyabuza umfakashange ukuthi ngingakwazi yini ukuzidlisa mina uma ngimthanda kakhulu uMaqondana. Nangoku uMaqondana sumtholile uyamthanda, uyakwazi yini ukuthi uyidlise wena? Usendliswe kudala, udlisiwe yena lo. Kwalowo mcabango wakho. Sekubhedile nje engakwazi ukuyidlisa. Engakwazi ukuyidlisa akathatha insela zomkakhe ahambe acela umuthi avela adle kulula nje uyakwazi ukuyidlisa akamtshela umkakhe ukuthi mama ngicela insela zakho ngifuna ukuyidlisa bese ahambe enyangeni amnikeze azidlise. Iyasebenza kodwa muyidlise wena iyasebenza phela ngoba into ebaluleke ngentando insila zalowo muntu osuke ufuna ukuthi umthanda njengoba ethi nje uMaqondana kuyamthanda akacela insila zakhe ayifake emthini bese-ke uyakhotha izohlala intando uzomthanda. Hayi asaze ngasamthandi-ke ubona nje ufake igama lambale emqaleni usuyincwadi ebhaliwe ukuthi nje heyi sisi siyadlula siyakufica nakho uyaneka bakithi usuyaneka unekela umbali ngoba uyamthanda kodwa-ke abantu mebethandana abadlisani abafuna ukudlisana. Bathi nje siyabonga baba kwaze kwanzima. Athi sikhiphe leli tende leli elibhakuzayo la. Hayi kuthiwa Sipho udlisiwe already, kuthiwa udlisiwe already kwakhona nje ukuthi ungacabanga ukuthi ufuna ukuyidlisa wena kuthiwa isayini kwayona leyo. Nangu-ke noNhlanhla futhi uMapholoba uyabuza ukuthi kuyenzeka yini umndeni ube nomona bese ufuna ukufihlukanisa ngegama lokuthi ngidlisiwe kodwa ngingadliswanga kuwuthando lwemvelo. Nalapho futhi kuyenzeka thola ukuthi umuntu unothando kodwa mhlambe abantu bomndeni abajabuli ngendlela mhlawumbe abathandana ngayo nomakoti bese beba namagama angemahle. Kuyenzeka lokho kodwa-ke kusuka ngawo umona hhayi ngobani. Kokunye basuke abantu abadala bebona indlela osuwenza ngayo ukuthi engathi awuwedwa kodwa yinto eyenzakalayo. Futhi nawo omunye umbuzo uNoluthando Mjolo uthi kungaba maybe ngiyaphambuka kwi-topic. Hayi isekhaya la sibuza yonke into. Uthi ngicela ukubuza ukuthi kwenziwa yini ukuthi inhliziyo ibe mnyama nje ngizithola ngisesimeni sokungafuni nokuhlanganyela nabanye abantu. When I'm home alone I feel safe. So sekwenziwa yini ukuthi ungabusafuna muntu nje eduze kwakho ufune nje ukuyihlalela wedwa? Cabanga yena ngoba ilaphi indaba ngenzeka khona asuke ecabanga mhlawumbe khona umuntu asuke emcabanga noma usuke acabanga umuntu usuke nje ezwa ukuthi akayihlalele yedwa. Kungenziwa mhlawumbe lokho unedlozi kunabantu abadala abahlezi kuye. Kungenzeka futhi ibulawo lokuthi uhlukaniswa nomndeni kodwa kufuneka sichazisele ukuthi ngaleso sikhathi ehlezi yedwa uze usizi ukuthi akakhale noma ukhona umuntu asuke emcabanga. Impendulo ingaphuma kalula ngoba meze usizi singasho sithi ukhona umuntu omgadlayo noma mhlawumbe makukhona usuke emcabanga ingoba mhlawumbe khona into ayenza kuye kodwa kuthi akahlale nje yedwa njengakhulumisa umuntu kungenzeka uthola ukuthi mhlawumbe kunedlozi kuye elikuye kodwa alizi kahle. Yilokho.
Yeah, uthi ene uPatience Isabel. Sawubona sisithenjiwe Dr. Mnguni. Kungenzeka yini ukuthi umuntu uma ezame ukudlisa umuthi ungasebenzi kuwena, ujike usebenze kulo muntu abezama ukumdlisa? So umuntu methi uzama ukudlisa mina, uma ungasebenzi umuthi kumina usebenze kuyena, kuyenzeka kanjalo? Kuyenzeka kanjalo. Into eyenzakalayo leyo ngoba kuyenzeka uthola ukuthi idlozi lakho libukhali. Kokunye kuye kubizwa inyanga kuthiwa izosiza ekhaya bese isebenzisa le nto kuthiwa ophinda amshaye, okuwukuthi umuntu menza into kuwe ivele yenzeke kuye. Thothi lo mntwana ukhule engazi ukuthi unalelo hlanga egazini lakhe, so sebeyazama ukumdlisa avele angadliseki, kudliseke yena lo obethi uyamdlisa. Yingakho kuthiwa-ke iy'nduku ziyabuya, kushiwo into enjengale. Ngesikhathi ushaya umuntu ngey'nduku zishintshe iy'nduku zishaye wena. uMondli Xaba umbuzo wakhe baningi abafuna lo. Ingabe idliso kuyenzeka yini lihambe liphele egazini lomuntu ngaphandle kokumphalazisa? Linayo yini i-expiry date idliso? Uma linayo into ephele emva kwesikhathi esinganani? Idliso kuyenzeka liphele ngoba ziningi izinto ey'ngazwani nedliso. Okuthi mhlawumbe ake ngithi nje mhlawumbe unokusebenza mhlawumbe uviniga, unokuhlalahlala njalo uphalaza, mhlawumbe unokusephuza okuthiwa ziphungo, liyafa njalo idliso liphela amandla. Kuyenzeka impela lihambe amandla liphela, kodwa edlisweni likhona idliso elingena ngokuthi udle. Likhona idliso la okuzothathwa khona iy'mpahla zakho zisetshezwe ziyogqitshwa ndawona thile, noma kuyobulawa isihlahla kufakwe umuthi. Isihlahla okwaziyo ukuthi siyashesha ukuhluma, sihlume sivale lapho kade sigawulwe khona, alifi-ke lelo dliso. Kufa wena ungene emgodini, alifi ngoba siyaphila isihlahla lapha entabeni. Nempahla yakho la egqitshwe khona ilokhu ihlezi alini, impahla yakho ibambile, lelo aliphumi ukuze ungene la emgodini. Bese kuba ukuthi leli okuthiwa lingena ngenhla, kuhlukana indlela yokulakha. Likhona olakhayo malifika nje kuwe lisabalale, noma engaphalaza noma engadlani noma engenzani kufana. Likhona elikwazi ukuphupha liphele, awusiphuphile into yakhe, suphelile umuthi wakhe. Izinto ezenzakalayo. Sishintshe isithothobala sakho Nkosi yami. Ukhanyisani ukuthi ukuqala okuyisona ukudlisa kwezothando. Kuyicala okuyisona ukudlisa umuntu kwezothando? Ukudlisa umuntu kuyicala. Uma uzodlisa umuntu, one, ungawumthandi. Okwesibili, ufuna ukumphuca amandla akhe esikhulu. Uma udlisa umuntu, udlisa umuntu phela enakho umuzi naye. Ungamdlisi umuntu usuyahamba lapha phakathi kwabantu, usuyomshaya laphana phakathi kwabantu, usumdonsa ngebhantshi, usuyamlimaza, uyamphoxa, uyamthuka, uyamphekisa, uyamlimisa, umenza yonke into le. Uvakashelwa abanye abesilisa othandana nabo ekhona la ekhaya. Kuyisona uma sekunjalo. Kodwa uma kuwukuthi usuke wakha umuzi akulona cala, ngoba lento yayakhelwa abantu abaganene nabantu abashadile. Omunye uyashiwa intombazane eseyilobole eseyenze konke, vele igijime nomuntu omunye asale sekuthiwa size lapha nje ngede ethiwa ukuthi umshado. Uma sebalekile lowo muntu lo uyakwazi ukumenzela into akwazi ukuthi abuye aqhubeke phambili, kodwa uma udlala ngayo isona. Nangu-ke u-Annie ubuza ukuthi eyothando olungathi yidliso ngiyakuvuma ngoba lokhu kubona kumuntu wami. Ungithanda ngothando lwedliso kodwa angimdlisanga. Manje uthando lwakhe seluze luyadina. Wenzenjani ngempela-ke Dr. Mnguni ukuthi umuntu sekuthanda engathi umdlisile, uthando lwakhe seluze luyifakela isicefe nakuwena?
hayi imvelo leyo uma wazi ukuthi akumdlisile imvelo lokho ngeke sisaleke umuntu oba nothando oluningi isitalo sakhe nje ukhona umuntu othi mayithanda into ayithandisise memthanda umuntu wakhe amthandisise bakhona abantu abanjalo uthola ukuthi uba nomuntu nje wakhe abhekana naye kuphela engabhekani nomunye umuntu esemaceleni lokho kuyenzeka lokho okunye engakuthanda kakhulu umuntu kanti kuney'bongo zenu ey'fanayo mhlawumbe kufana ogogo mhlawumbe iy'bongo zakomkhulu ziyafana nithandane kakhulu ngoba kunobuhlobo phakathi kodwa mase luwukuthi luba kade ledlisa ubungamdlisanga kuyenzeka akunabantu abhe kanjalo ukuthola ukuthi nje banothando nje sidalo sabo akakwazi ukubhanga umuntu uba wedwa ube wedwa nomphela khona i-comment ona i-comment kaSipho uSipho uyabuza ukuthi Dr. Mnguni uma uya enyangeni ucela ikwenzele umuthi wokudlisa intombi yakho okuyingane yakhe anganginika yini abe azi kahle ukuthi ngithandana nengane yakhe kumbe isihlobo asibuze wena nje direct Dr. Mnguni ungamnika umuntu umuthi wokuthi adlise ingane yakho ngeke azawuthola ngoba phela ngabe ngazi ukuthi uyodlisa ingane yami ngeke azawuthola ngaphandle uma awuzwakali bengithi usungaxosha i-customer selifikile nemali cha ngeke phela uzumxosha umuntu kuphela kumnike lento ayifunayo uyomnika enye hhayi le ayifunayo angithi yena ufuna ukudlisa ingane yami owedliso ngokufuna ukuyidlisa ukuthi imthande ekugcineni bese ganga ngayo ngizothini uzothola omunye umuthi thizeni hhayi lowo mhlawumbe mezozithumela abanye abantu zazi ukuthi hhayi-ke sizocela umuthi okanje kanje kanje and akulula lapha kimi ukuthola into enjalo ngoba-ke ngifuna ukubuka ukuthi ushadile yini iphi incwadi yomshado number 2 ngifuna nofakazi akumane kuningi ngoba ngiyayazi leli jule kakhulu umuntu uyamnikeza into ekugcineni kanti uyodlala so ngeke nje ngikunike cha ngeke ngaphandle uma uyingane yami ifuna ukudlisa wena uma ingane yami ifuna ukudlisa wena-ke ngizoyinika manje mina ngifuna ukufika nofakazi bazobuye bangithuke wena saya nawe kaMnguni wayodlisa umuntu wakho ofakazi bayaphi ofakazi angithi phela sibalekela lento yokuthola ukuthi abantu bayilengisile umuthi wathathwa kuwe sekuyalandelwa manje inyanga yamnika umuthi awuni lo siyakha lukhona uthando ley'ngane lukhona uthando labantu abadala siyazama ukuthi silwe nalokho hhayi ukuthi umuntu amananiwe nje ngathi uyogana ngeke thina sifuna ukulokhuza ukudlisa abantu bethu asifune mayitromisi la izohambe zithela on a serious note another very important question first of all thank you so much Bheki Xaba I appreciate the support ngiyabonga kakhulu guys please subscribe to my YouTube channel we're trying to get to 100,000 subscribers before the end of lockdown siyacela please do subscribe kumahala ukusubscribe manje ngicela ukwazi ukuthi kungabe thina base South Africa kuphela esidlisanayo noma umuntu wami wakwelinye ilizwe angakwazi yini ukuthi naye mhlambe angidlise abantu bakithi abantu bokuhamba abafika la bezofuna umsebenzi bese bethola wena utholakala ukuthi uyayisebenzela bese beyakudlisa bakwazi ukuphila ngawo kuyenzeka lokho befaka umuthi intombazane ideli kubo idele yonke into inamathela kulo muntu okuhamba uyothi maseqedile sokuyima eqa eshiye kanjalo intombazane kokunye ahambe nayo ingaphindi ibuye ekhaya kuyenzeka lokho uma ungangena ey'godlweni zenyanga
ungafica iy'mpahla ey'ningi kabi la ey'zokhulekelwa ney'zonikezwa imithi yokuthi kubuye umuntu owahamba la ekhona uyaphila noma kwenzekani wahamba lo muntu wokufika. Kuyenzeka lokho kakhulu futhi-ke abanye basebenzela bona ukuthi nje meke wahola funa akhokhele iflethi lalo muntu, kumele akhokhele imoto yalo muntu, kodwa kubo kuphande. Yingenxa yalo muthi esikhuluma ngawo namhlanje. Abantu bazosifakazela bahleli kanzima abantu emakhaya ngenxa yaleyo nto ukuthi umuntu ufike adliswe bese ekhohlwa iy'ngane zakhe, akhohlwe umama wakhe, akhohlwe umndeni wakhe, anamathele umuntu okuhamba, ekugcineni kosuku amshiye kanjalo. Ya ne manje ngiyakwazi ukulikhipha eSouth Africa idlozi lokuthi not idlozi idliso uma mhlawumbe umuntu engifake idliso lalenga kubo kwelinye izwe lase-Afrika ngiyakwazi ukuthi ningisize mina ningikhiphele lona ngiyise eSouth Africa noma fanele ukuthi ngiye kuleli izwe avela kulona angitholela idliso lakhona. Cha, indlela yokukhipha idliso iyodwa ma ayihlukanga. Lapha kungakhishwa ngishophu, ungakhishwa imithi esebenza lapha efuna ukuthi ukhishwe lento. Idliso likubamba ingqondo isangane iphambane. Ungacabangi lutho umuntu umeke wakhuluma nje noma efoni ushaya uvalo ngoba iphila kuwe lento. Muhlezi la kube ngathi uzombona mawugeza umbone lapha emanzini. Lento isuke iphila kuwe ngaphakathi, uyakwazi ukuthi ke uphalaziswe bese iyaphuma lento. Yani yazi yanzima indaba. Nangu uSithembiso Lungisani awubhodla imali, insizwa ebhodla imali ke le. Uthi kuyicala yini ukuthi umuntu uma uthandana naye ethanda ukuyojiva uvela umfaka izizwe ukuze athwase. Ukuphi umehluko phakathi kwedliso nezizwe? Umhlalise phansi ngezizwe ahamba ayothwasa ayeke indaba yokugroove. Ngabe kuyicala yini? Izizwe nedliso kuhlukene. Idliso umuthi osuke uthakiwe owandisa ukuthi umuntu umthande kakhulu. Izizwe kusuke kuhlanganiswe amakhubalo amaningi okukhona khona izilwane, khona yonke into phakathi, imimoya eyahlukahlukene, yiko kuthiwa izizwe. So leyo nto leyo iyakwazi uma uzoyifaka umuntu wesifazane ahambe engingamboni, mayisebuya zizovuka izizwe zisho ukuthi ubekuphi, oyisholo yena ukuthi bengisendaweni ethile bengenza ukuthi nokuthi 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 nokuthi. Manike nangena endlini nje iyavuka lento ikhuluma isho nokuthi ubekade sendodeni noma bekade eyovakasha noma benzani, into ekade yenza uzosho yena. So lihlukeleke idliso nezizwe ngoba izizwe zona zingamaphoyisa. Omunye ke silahlekelene asisakuzwa, angazi noma abanye bayakuzwa yini kodwa mina angisamuzwa uDr. Mnguni, angazi kwenzekeni nge-sound. Inkinga ye-sound nje kancane. Ngicela ningitshele if you can hear me and ningitshele if you can hear uDr. Mnguni. So that we can sort it out. Angisezwa nje ngempela. Uthi uNhlanhla ngathi zi-right izizwe. Hey lo muntu wakhe umdingi ekujayiveni ufunayo vele sivi lockdown awuye ingane yabantu singazi yothwasa ibe yithwasa ngoba ungafuni igroove. Yabo indaba yakho. Guys, nayi inamba ya Dr. Mnguni, please niyithathe abayidingayo. Niyithathe abayidingayo. I know ukuthi it's not just about izizwe namadlisa abantu abadinga usizo ngayo. But this is such an interesting conversation. Yebo. Dr. Mnguni? Yeah, so right. Yeah, what's this? Yes. All right. Ngicela uphinde ma, ngicela ungiphindele ngoba
Bengisalahlekile kancane. Nami ngikhuluma kakhulu yazi sengikhohlile kodwa besikhuluma ngalo mfethu othi akafuni yena ukulokhuza ufuna ukufaka umuntu wakhe izizwe khona ezoyothwasa akafuni agroove ufuna yeke ukuhamba amaphathi ingane amfaka izizwe ahamba ayothwasa. Another very important question ngicela ukubuza ukuthi uyakwazi yini mhlawumbe ukuthi umzali noma umuntu wakini or mhlambe even umngane ungakhona ukuthi niyathandana kodwa kuwukuthi uyakwazi yini especially when it comes to abazali ukuthi ayidlise ingane ukuthi ibheke yena yedwa nokuthi mhlambe usali siba nje full time breadwinner ayibheki yona. Angithi ke lokho kusuke kuyibulawo kusuke kungekuhle kahle. Iqala lapho ke ekuthenini ingane mhlambe la ekhaya iyona efuna nzima yenze nzima zesikole ukuthi isize ikhaya manje sisebenza isimi kahle ayisanaka ekhaya isiyayihambela ayiseze ekhaya bayafa indlala ikhona usuma lapho umama noma ubaba beyothi sinenkinga la ingane ayisinaki sicela ukuthi ibheke ikhaya bese ke bemfaka ke lento base bemfakele lento ke ayisekho manje into azokwazi ukuyenza yena azenzele yona sezohlala nje cabanga ekhaya sezohlala cabanga ukuthi la ekhaya kumele kwenzakala ingqondo yakhe isizoma lishona ilanga engaganiwe lishona ilanga engenalutho enakelela ikhaya uma sebeshona abazali sekufunakala manje aganwe akusenzeki phela ngoba wayelungiswe kanjalo into leyo eyenzakalayo nento ekhona okudinga ukuthi singayenzi uma ingane ibona ukuthi ayinaki ikhaya ithanda ukuzula noma ithanda ukuvakasha kungcono nenze isiko lasemsamo nikhulume nedlozi ngoba kuyenzeka lokho uthola ukuthi ingane ikhishwa yidlozi noma kuneyikhonkwane ezifakulela ekhaya ezixosha umntwana ukuthi angalinaki ikhaya kodwa manike naqala namdlisa kusuke sekuphambana uba senihambile ngeke abe yilutho uyohlala ecabanga nina kuphela njalo nje. My mic is mute, sorry. So abazali you wouldn't recommend ukuthi badlise ingane ukuze zibondle phela ziba ama breadwinner sebeyifundisile nje ziyeke ukuhubhana nabafazi namadoda. Nanokuthi ke umngani uyakwazi ukuthi adlise omunye umngani ukuthi umngani wami nje mina ngifuna nje angilandele kodwa lesiya khona futhi angithengele yonke into engiyifunayo. Oh sorry umngani engamdlisa phela umngani ukuze bazwane nomphelo kodwa ke ilento ke egcina sekukhona labantu athandana bebodwa ubulili obubodwa iqala kanjalo ngoba manje kathi umdisile umngani usezobela kuthande ngalendlela ukuthi ugcine senithandana ngalendlela yesimanje ke yabantu bobulili obubodwa into ke le engafunakala okuwukuthi uma uzofuna idliso elinjalo kufanele uchaze uma usuthakela ungafakelwa izinto ezokwenza ukuthi uma lo mngane wakhe kubona avukelwe imizwa so kubalekile ukuthi ke umuntu owenza leyo nto akhulumisane nawe ukuthi umuntu okanjani ufuna ukumdlisa umdlisela ini ngoba umuntu osebenza kuye umuntu mhlambe odinga ukuthi izinto kodwa kufanele kucaca ukuthi umuntu okanjani ukuze mase kwenziwe lo msebenzi lowo kucaca ukuthi kuthathwa ini yakho ezofakwa kuyena injalo indaba. Yeah ne. And then ke omunye umbuzo ke enginawo khona i-comment engiyibonile ngizoyibheka khona manje la ukuthi abaningi bafuna ukwazi ukuthi yindaba singathathi lamadliso sidlisa belungu ukuthi bezwe ngathi nanokuthi eyiphi imeko nobheka mina ngedwa nodukanezwe ngesikhathi se-apartheid manje sifakele nabelungu abahluphe. Izinto lezo eyikhona kodwa phela ngeke into uyithole ungayifunanga. Umuntu mefuna into enjengaleyo phela uyahamba kumuntu yomnikeza inyanga zihlala endlini
kodwa ngeke uyithole inyanga iyome emgwaqeni iyothi nginento ethile nginento ethile ngoba ezinye zezinto ayivumelekile phela ukuthi ungazenza ngoba ngeke ukuthi nje uzane nginomuntu okudlisa abelungu ngeke ukwazi ukwenza lokho kodwa ukukhulumisana nomuntu ukuthi ngilungisa isimo nokuxosha abelungu ukuthi bebuyele emuva izinto ezenzeka lezo phela nje ngeke sibe nawo umlando oshoyo ukuthi impi yayiduka kanjani yabelungu kwakwenzakalani ngezikhathi zempi abelungu belwa nabantu ngoba njengoba babegwaza ngomkhonto abelungu bephethe izibhamu iyona into lezi eyayisebenza ukuthi bedubula ngombayimbayi kodwa ibutho lakaZulu libagwaza ngemkhonto okuchaza khona ukuthi kwakudliwe ithi kwakudliwe intelezi ingakho namanje abelungu bekhona la nathi sikhona la siyaphila nje ngendlela efanayo kodwa kunezinto ezenziwa kudala singakabi khona ezisaphila namanje zokuthi abelungu behle kuthini ingakho bethi mabeza kushawa amathambo kubheka ukuthi bazoqhamuka ngaphi kufanele kuyovalwa ngaphi izinto lezi ezazenziwe namanje iy'nsizwa zithi uma ziyodlala ngabe udwendwe ngabe umemulo zithi ngentelezi ukuze phambili zikwazi izinto ey'khona lezo namanje zisenzeke. Hayi cha ngeke ngize ngiphike ngoba hayi ukhonyana wona siyawubona asingahlupheki phela nathi sodwa izikhona iy'ntelezi asihlupheke nje sonke mesihlupheka abakithi ngoba ngazi umuntu omnyama wayoneni yena kufanele ahlale uhlupheka yedwa. Guys, any more questions? Ithi ngi-check na amanye ama-questions angenile. uNtokozo Nxele uthi usithenjiwe Dr. Mnguni uyicacisa kahle le ndaba yedliso maybe uyena ozosisiza kwibrazo yethu ngoba kunzima. Hey nayi inamba ngicela nje uyithathe inamba yakhe khona nizokwazi ukuthi nicontact-ane guys. Ayikho into ebuhlungu njengokubona umuntu omthandayo osondelene naye ubone ukuthi lo ngazi ukuthi urikhiwe. Manje idliso lifakwa kanye noma kumele ngilokhu ngiphindelela uma seliphelile kwenzakalani mengabe sekufika i-expiry date fanele ngiphinde ngiphindelele yini futhi kufunakala uphindelele ngoba uma indoda ungasayidlisile phela iyabelwe ingqondo izokushiya ihambe mingakushiyanga yahamba enye izokulimaza izokushaya ukuthi sonke lithatha ngesilimo ngoba uma seliphumile idliso umuntu ubelwa ingqondo ayibone zonke izinto ezenza ukuthi wawudlala ngami la bese yakulimaza omunye akushiye futhi. So kubalulekile ukuthi uma uzowayiqala indaba yedliso ifake and iy'ngane lezi ey'ncane ngiyagcizelela ayingayithathi le nto le ngoba uzofaka umuntu idliso manje ekuhambeni kwesikhathi bese uvele ubuyelwa ingqondo ukuthi umuntu omthanda ngempela nofisayo ukwakha naye umuzi olokhu ekulandela owamdlisa awusakwazi manje umyeka kanje umuntu osumthanda awusakwazi uzomyeka kanje ugcine usuba nenkinga yokuthi inqubekela phambili yakhe iyama ngoba phela nange umuntu uyosakwazi ukumshiya uyamthanda impela kodwa inkinga umdlisile lo awusakwazi ukuya kuyo yikho ngithi iy'ngane azime ukwenza lento ngoba akekho owaziyo ukuthi njengamanje lo muntu anaye bazogcinelana yini noma ngeke begcinelana. Buka kahle emva kalokho bese kuyima uthatha istebhisi ngoba baningi abakhala baba Mnguni ngamdlisa manje ngisamfuna angazi kanjani uyangihlupha kulokho engilandi lokho engibangela isicefe manje ngeke ngikusize-ke nami ngoba kufunakala yena phela umlethela kumina umtshela ukuthi ngicela lo baba angiphalasele wena ngakudlisa. Awu uyabona manje uzoyikhuluma uyithini le ijulile usijule kakhulu phela misenjalo uSipho ucela ukwazi ukuthi ngiyalikhipha yini idliso ngokuchatha liyaphuma idliso ngokuchatha aliphumi idliso ngokuchatha umuntu uchatha ngoba ukhipha idliso aliphumi kodwa uma uphuza ngenhla umuthi oyimbiza uyakwazi ukuthi ulibambe idliso bese ulikhipha kodwa ngokuchatha cha aliphumi ngoba lingena ngenhla funa uphuza into ngenhla uphalaze noma uphuze umuthi oyina uyikhiphe lento ngaphansi. Nangu unathi uthi umngani wami inkinga uthi akasamthandi ubaba wengane yakhe uthi inkinga uhlale ecabanga yena akaphuma enhliziyweni ngabe udlisiwe yini? Kukabili ngabe udlisiwe ngabe akadlisiwe ngoba uthando kahle kahle uyazakhela kumuntu okuwukuthi lo akasamthandi kodwa lena kunezinto azenzile empilweni yakhe
ebona ukuthi mangiphuma kulo muntu lo ngizoba yini bese emcabanga futhi ke unanengane naye okungenzeka ukuthi ke lidi ibanga balihambile okungenzeka futhi ukuthi udlisiwe izinto lezo ezingeke size siyibalekele ukuyichaza nokuzisho ukuthi kuyenzeka umuntu umthanda ngokwemvelo angaphumi kuwe ngebanga selihambile engaphumi kalula ngebanga selihambile omuntu ukuthi umcabanga nje vele ikhona mhlawumbe into ayenza kuwe ukuthi ungahambi kuye. Hayi nami khona nje ngihlale ngimcabanga ngiyacabanga ukuthi wangidlisa nje uma ngabe kuphela lockdown mhlambe ngimkhiphe ngimane ngimcabange nje especially uma eholile ngimane ngimfonele ngicabanga ukuthi angifaka yona nje ukuthi ngingahlukani nokuphila manje ngiyakwazi ukuthi khona umuntu engimthandela udadewethu engimthandela umfowethu noma engimthandela umngane wami ngize mina kubaba uMnguni ngithi baba uMnguni ngifuna ukudlisa le ndoda ngiyidlisele lo ngiyakwazi ukudlisela omunye umuntu ukuthi indoda imthande noma ukuthi umfazi amthande. Angithi ke lingena kanjalo phela idliso wena mthela zalo ngithakana umuke wamnikeza into wayiphuza noma wayidla uzoze semthanda kuyenza into eyenzakalayo ukuthi udlise umuntu bebona sebethandana nje kodwa bengazi kwenzeke kanjani yinto leyo eyenziwayo nekona. Uthi nje uSipho ukuba kuya ngaye ubezothi akudlisana sebethathene bakithi akudlisana abantu asebeshadile ama-side chick awayeke ukudlisa amadoda abantu ukuthi namadoda abantu amane afike nemali manje ayawalinga nawo ama-side chick bakithi. Ngelinye ilanga ngiye ngizwe kuthiwa abanye abantu umuntu uyitshela ukuthi ulele nendoda abona ethola indoda eyisigwili kanti ulele nenyoka noma uselele nesilwane ngiyafisa siyikhulume leyo ukuthi iyenzeka ngempela yini ukuze nabantu bahlale beqaphile bangaboni sebesebenziseka ngendlela abangayimisele ngayo. Bese uQueen of Sport, hello Queen of Sport, uthi idliso liyangena when you are sleeping or via dreams. Umuntu uyakwazi ukuthi akudlise ngephupho mhlambe uyilalele nje awu engabe uphuphudle engabe uphuphani lingene idliso ngempela. Kuyenzeka lokho ekuqaleni ngike ngakuchaza ngathi ukhona idliso olithumela ngosweet uthatha usweet umuntu bese uyalithumela lelo dliso lelo liyalokhuzana liyadla wena kanti sekungena umuthi uphuphe mhlambe ulele nomuntu kanti sekungena umuthi into eyenzakalayo leyo futhi ke isivamisile ngoba ngeke ukwazi ukuthi umfakele endlini uzobe umbonaphi ngeke ukwazi umuntu umupha into ethile azoyidla kodwa uma uzomthumelela ngosweet noma ngenyama ebomvu kuyangena lokho phakathi bese kuyasebenza ezwise kuthanda kube uyena okufonelayo kube uyena ofuna inamba yakho akufonela athi ngicela sidibane mase nidibane bese niyaxoxa ke udaba loluhlangana into ekhona eyenzakalayo. Uthi nje uSipho nami ngisola ukuthi usisithenje ungidlisile ngoba kusavumi ngingezi kule channel. Ngicela ungiphe umuthi wokuthi ngibadlise bonke basubscribe ku-YouTube channel wami njalo uma ngineshow nje bagcwale bazobuka nokuthanda bayeke umsebenzi. Mese bacothoze esibhedlela bacothoze beyikhwehlela icorona bakhwehlelele khona nje emafonini nasemakhompyutheni bethi siyambuka usisithenjiwe. Ngingakwazi ukubadlisa Nkosi yami bonke labantu bamane nje kuthiwe sebephilela ukubuka nje uYouTube channel kaSisithenjiwe. Hayi ungakwazi phela ngoba indlela zokudlisa ziningi ihlukene futhi yona nje lena yokuthi kube nezihloko nje ezithinta abantu ilona dliso lela likhe li ngoba bonke abantu lesikhuluma ngayo bayayidinga. Number 2 bahluphekile abantu bondlile abazali bakhulisa izingane kodwa namhlanje ibasize zigcwele emaflethini zigcwele kude kude ithathwa abantu ababengekho ifundiswa badlala ngazo lezi zingane ayisabanakile emakhaya ngenxa ukuthi zilawulwa idliso. Inzima le ndaba uSicelo ngiyacabanga ukuthi uphendulekile ngoba uqeda ukuphendula nje uDr Mnguni lo mbuzo wedliso yephupho ukuthi yebo kuyenzeka ukuthi abantu bathumele either ngosweet noma ngenyama ebomvu. Bese isichitho sona sifakwa kanjani once told ukuthi shishawe ngesichitho.
abantu baseGolika bathi isichitho, thina sithi isichitho. Awusinike nje kancane 1 2 lapha isichitho before sivalelise. Isichitho asidliwa ngesichitho. Isichitho yasidliwa kodwa isichitho uzokhulunyiswa umuthi osuke uzotshelwa ukuthi awenzeni. Isichitho singena ngomoya, isichitho lisihamba ngomoya ukuthi umuntu akadle, sihamba ngomoya isichitho. Uyakwazi ukuthi usithumele ukuthi uzivuthuzele mhlambe etoilet, uyakwazi futhi ukuthi usithathe isichitho uyosithela endlini laba la khona. Make bangena endlini nje kumane kunuka iphunga elibi baxabane, abanye kumane kusuka impi nje balwe. Isichitho siyathunyelwa, asidliwi isichitho, asikho esidliwayo. Yani sesifunda-ke uThobile Mpele, sesifunda yethu yokugcina uthi uyakwazi ukusizakala umuntu edlisiwe esezibona naye but umshiya namhlanje mabexabene kodwa kusasa aphindele khona futhi kodwa munaye awumfuni. Umuntu ungasizakala kanjani lapho? Musulokhu uphindele endaweni obonayo ukuthi nawe ngisho usufike khona uyifuni kodwa nje ngicabana namhlanje kusasa uphindele nawe usuyabona ukuthi hayi engathi ngidlisiwe la. Uyakwazi ukusizakala umuntu osenkingeni enjalo? Uyakwazi ukusizakala umuntu onjalo, uyakwazi ukusizakala ngoba omunye uyaphikisana naye ukuthi likhona impela idliso kodwa kunethongo nje lingafuni lento. Yingakho-ke engqondo ukuthi indaba lo muntu maye engekho ngiyamcabanga ukuthi mase kuye siyaxabana. Kukhona ithongo elisuke lingafuni noma kukhona into ekuwena egazini esuke ilwa nokuthi uphume kuloya muntu. Uyakwazi la ngoba kunemithi okufuneka uyithole, kunemithi okufuneka uyisebenzise ukuze ukwazi ukuthi ukhanye futhi ukwazi ukuphuma kuleyo ndawo leyo ngoba njengoba kungasavumi nje futhi ikhona isuke i-wrong lapha. Kwaze kwanzima, kwaze kwanzima. Hayi, siyabonga, ngiyacabanga guys ukuthi siyitholile iy'mpendulo besinazo, ziphendulekile imibuzo ebesinayo. uDr. Mnguni usiphendulile. Siyabonga kakhulu Dr. Mnguni. Sesivalelisa nje, ngicela ushiye nje ne-advice especially about lesimo esikusona. Engababa kwi-lockdown Nkosi yami abangakwazi ukuba ney'thandwa zabo ezabadlisa banjani ukupintsheka laba khona? Cha, ake sibonge ithuba osipha. Siyabonga nabalandeli bonke balolu hlelo. Siyabonga kakhulu, esinethemba lokuthi abantu basizakele kakhulu. Okwesibili, ngiyasho ngithi njalo ngoMonday ngizobe ngikhona la, sizobe sikhuluma ngento ey'hlukahlukene abantu abakwazi ukusizakala kuzo. Lockdown siyangena ku-level 3 ngomsombuluko ozayo. Sithi abantu abayiphathe kahle kakhulu, belalela imiyalo kahulumeni nomengameli njengoba eseshilo. Ilokho esikucela kakhulu, abantu besese ama-mask, basanitize, benze yonke into eshiwoyo ukuze baphephe. Ilokho njengamanje. Ngiyabonga kakhulu ithuba ongiphe lona sisi. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akubusise, kusale kahle. Siyabonga kakhulu nje. Before sikudedele, na umbuzo wokugcina ngci uNontobeko uPrincess Khoza ukuthi doctor uyakwazi ukuthola efonini uma ukude nomuntu, uyakwazi ukuthi umuntu akuthinte ukutholelana efonini? Hayi, ngiyakwenza lokho kodwa angihloli ngalesikhathi esuke sifuna yena ngoba ngisuke ngibhizi. Ngiyamtshela ukuthi ngizomfonela ngesikhathi esiwukuthi bese-ke uyahlela-ke ukuthi imali leyo uzoyithumela kanjani. Kuyenzeka, ngisho njani kuyenzeka, kodwa ngesikhathi ngi-free ngaso ngoba ngihlala ngibhizi, isikhathi anginaso. Kodwa bonke abantu abahlolayo baye beze ekhaya. Ofuna ukuhlolela efonini ngimnika mina usuku engizomhlolela ngalo ngoba ngisuke ngazi ukuthi ngizobe ngikanjani ngaleso sikhathi, kodwa kuyona into engiyikhonzile ukuyenza.
like ngoba phela abantu bahlala ngokuhlukana ney'nkinga zabantu ayifani. Omunye futhi athanda ukuxolelwa, kanti uyayazi inkinga udinga nje ukusizwa kuleyo nkinga naye asuke eseyazi ukuthi iyini. Siyabonga kakhulu. Thank you so much guys for watching. I really appreciate each and every one of you. Ngiyabonga ngiswele imilomo ezinkulungwane. Please do not forget to subscribe to my YouTube channel. We are trying to get to 100,000 subscribers before the end. Before the end of lockdown. Uthi nje uMondli xa uzidlisile uThenjwe bafethu. Alungiphuthi lolu hlelo. Ngiyaze nangihlekisa Nkosi yami. Hayi cha ngicela ningahambi ke bese niyokhipha idliso lami bese ngibona ningasezi la ohlelweni lami. Ningalikhiphi nje idliso nihlale nalo idliso la sisithenjiwe is good for you. Lolu hlelo lumnandi. Thank you so much guys. See you tomorrow.